Sandile ngicela ungishade. Ngicela ungishade Sandile musudlala ngami. Ungadludludludludla imali yami usuzongitshela ukuthi ene uyanqaba manje. Yinto lento ekwenza ukuthi unqabe. Ungijwayeli kabi, ungijwayeli nje kabi, ungalingi ujwayele kabi. Alright Ungijwayeli kabi. Sandile ngicela ngaba liqiniso kangakanani ba umamzethe lo una 44 yeminyaka? Hayi bafo yena usho njalo bafusho njalo angikwazi kodwa lokho mina angikwazi lokho bafusho njalo usina 44 mangimbuze ID ukuthi kanje ngise ID umana avuka ulaka athi yini ngathi ngijola ne ID yini Hayibo kanti ihoma affairs wena ihoma affairs la ngizofika ngisho khona iminyaka yami sungijwayela kabi wena sungijwayela kabi ekuqaleni uzange uzongibuze lokho manje usuzongibuza lokho Ngicasula nje uyangicika lento yakhe iyacika nje yonke into yakho ikhuluma namhlanje iyacika uyasangana wena namhlanje ingqondo zakho ngathi aziphelelanga hayi bafu yabo nje ngeke bafu lo muntu uyinkinga bafu ngisho safuna ukusukuma manje uthi angimbambe uyasukunyiswa manje uyabo ngeke ukuthi una 20 unabani ufuna ukusukunyiswa amanye amasayini utshengisa ukuthi umdala webani usukunyiswa awucabanga ngimncane kanje mina bafu ezinye zeinkinga lezo ezinye zeinkinga lezo mhlawumbe nje futhi lo muntu angabuya ngizale kwaziba kodwa hayi ngeke bafu hayi akuzuthatheka ngongathi mhlambe so manje so right when I say them mfethu hayi bafu uzoshiwo njalo vete kuzoshiwo njalo swangisusi naye vete usho njalo ya ngisusi vete ungiphilisile kodwa ayi manje ngeke bafu hayi ngeke bafu ukulandelayo ukufa kwami umuntu bomsizile exakekile wenza nje awubheke mangisekhuluma kanjani nami uyena lesokhuluma kanje nami ngangazi ukuthi Sandile uyokhuluma kanje nami uwena lesokhuluma kanje nami hayibo uqalene ukuthi ukhuluma kanje nami hayi mhlambe sifaka isichitho hayi akukho isichitho wena uhlise mina wena mhlambe sifaka isichitho mina nawe akukho isichitho la wena uhlise mina into ishoyo kumina uhlise mina yazi ngizwa le ngazethi kumele ngiphume ngihlale ngazethi sibingelele babukeli bayo Eve Money film usibhakabhaka oqhuba uhlelo lwethu namhlanje usibhakabhaka wakwange sinawo two special guests zethu namhlanje umamzethe uphinde wabuya futhi ehlelweni lethu esinawo nomfethu ozoke azithaze kabanje the first time efika ababukeli kudala bemlangazelela kakhulu mamzethe khawuchaza yini indaba into nihlangane utsho konke uSandile ngizamile kakhulu ukuthi ngimcele ukuthi ngifuna sambe sishade manje ubona ukuthi ene ngimosha imali ngithi asambe kungcono siyobhala enkantolo namanje ngizelana nje ngizomcela Sandile ngicela ungishade nayi ring ngiphethe Sandile nayi ring ngithe mangabe ngithi ene ngiqasha iholi wathi ngimosha imali so manje angiyiboni manje into ezokuvimba iyona iring leSandile ngicela ukuthi ungishade ngiserious nayi ring sengizame konke akukho konke manje kuzokuvimba ngoba uthe ngingabe ngimosha imali ngiqasha amaholi nayi ring Sandile ndaba baba ngicela ukuchazele ababukeli ubabingelela ababukeli bayo Eve Money film ngoba igama lakho lisikole trender lisezinkulu zokuxhumana noma wakho iyalwa ngapha ukuchazele ubingelele kubabukeli emakhaya usho ukuthi ngubani kanjani yebo sinibona mina nguSandile kodwa bangazi ngompumelelo yebo sengiwashela imoto manje uma wami akathanda ukuthi ishade yezona because ngiyezwa mina manje abantu bayakhuluma la eminyaka kuthiwa mina nguBenson wes4 yezona ngazi nomama ubenzani noBenson uma babulala ukuthengisayinisa ama-insurance nje manje ngingawazi yezona kuthiwa ngos4 uBenson mina ngani nami mhlawumbe ngizoba wes4 yini ukuthi ngife kwabonke asihambe nabo bayafa yezona noma uyakhala la ngasekhaya akayizwa kahle lento akayizwa nje ngempela akayizwa lento ukuthi ngishade yezona because ubumezwa naye semgaqweni abantu bayakhuluma bayasho ukuthi lo mama lo uyabathanda vele uBenson okay namade ngingakwazi lokho kodwa nje manje kuyakhulunywa so bonke laba besithathu oBenson bangcwatshiwe manje abasekho mina wes4 khona and so bonke lo mama uyabasayinisa afike namaring akhe abizayo azobashadisa nami ngizwile phela shuthi nami ngizoshada ngife kodwa nje lokho nje ngikuzwa kahle mina ngikuzwa nje ukushada nje
sengakhuluma thina kokushada nje ayangikuzwa mina. Asekhaya nje abakuzwa lokhu akayifuni nje leyo nto. Kushadwane. Shuthi ngiyafa phela manje. Ngiyafa nje ngempela manje. Ngeke nje ngekwazi. Naleyo ukuthi ngifike nje la kuzokhuluma indaba yemshado. Angizwa kwayona kahle mina. Because mina nginentombi yami wena bafa serious intombi. Lezo leyo intombi yami nje umathandana wami wangempela esithandanela naye kahle. Ngizwe nje ukuthi uyangiposta ku Facebook, ku WhatsApp uyangiposta uzoshada yena ukhipha ama invitation angikwazi konke lokho mina. Ngitshela abantu emgaqweni ngihamba kuthiwa hayibo na kuyavela uzoshada manje. Lezo leyo nasekhaya bakuzwa nje abakuthandi ngempela lokho. Abakufuni ngempela nje lokho kushada. Abakufuni ngempela futhi angazi ngenze njani. Because ngingazama ukumtshela ukuthi hayi mina nginaye umuntu engihlekisana naye. Wathi hayi shuthi ngikube nanki kodwa manje sengiyabona uma sengiposta ngisho ukungiposta ku Facebook kuma group chats ku-status. Yabo nje angizwa kahle mina okwangempela futhi. Hayi angizwa kahle mina. Ya ndikuva kahle Sandile mfowethu. Ngaba uqonde mhlawumbe because niqale naxoxa eqaleni navumelana ngawo konke okwenzekileyo ngaba yini etshintsha umqondo ngoku mhlawumbe ngabantu mhlawumbe phandle mhlawumbe bona ku-trend mhlawumbe into etshintshisa umqondo kwakunke benivumelana ngawo konke benikwenza njengabantu abambathanga ngubo eyodwa. Bafo khona vede yabo khona besivumelene kodwa enye into besithe thina sizofihla kwazi thina sobabili kuphela. Manje yena usejabule kakhulu ngeke ngazi mhlawumbe sejabule kakhulu nange sephethe namaringi manje angazi kwenzakalani mina angazi ngempela mina. Nginomuntu mina oqondile intombi yami esithandana naye umuntu o-straight yabo. Le nto bengithi mina into soyifihla kodwa nakho manje uyangixaka okweza usebala nemshado sebhukhe ngisho amahholo kanjani. Angikwazi ukwenza yonke leyo nto mina. Ngengikwazi nomuntu wami oqondile mina. Bengithi umuntu esidlala naye nje kodwa yena okwamanta enzayo angithandi ngempela mina sisimasethi uyabeka umfowethu uyabeka uSandile apho uyabeka hlobo abeka ngalo uthi wayethe izonyathela ngenyawo njalo angangijwayeli kabi mina kwaleyo nto njalo yakhe mina ngimsebenzi nayo mina ngithe Sandile ngishade nako ilokho engizokutshela khona ngithe le ring ngithe ngemali enkulu kabi ibiza kabi ngithe ngishade anginamsebenzi nako konke lokho kushoyo angihlangani nako mina ukuthi uma wakho akangifuni vele angeke azangithande vele nama nginendaba naye ngicela ungishade wena kuphela ngangijwayeli nje kabi usudle wadla imali yami gibela imoto zami usuqhamuka usuzongitshela ukuthi intombi yakho manje ingenaphi intombi yakho la ibikuphi ngesikhathi nginikeza imoto yami ngicela ungishade awungitshene nje uyangiphoxa yini begqokile ugqoka kanjani ugqoka kanje ngiyasebenza impahla engake ngithengela zona ngiyasebenza nje ngenze njani ngizwile mina ngalokho ukuthi wena usuyasebenza awungitshena ngalokho ngizama ukudlobona njengoba ngisebenza impahla zemali engake ngithengela zona uzogqoka indaba nazo ngizoyikhumula kwayizona lezi uzogqoka kanje uthi abantu bathini manje mina lezi impahla zakho nginikeze uthi abantu bathini unjani munje ngiyasebenza mina ngiyazama nami awuzange ungitshene mina lokho ukuthi kwaleyo moto yakho ujwayela kabi impahla zakho ngabe ngiyakhumula nje kumanje yindlela egqokile ujwayela kabi wena lalela nayiring nasekhaya angikhuluma into eziningi nayiring ngishade nayiring ngishade bazothini nje abantu bazothini abantu uzokwenza yabona lezi impahla zakho ngabe ngiyayikhumula nalezi impahla zakho sekuyikona nje ukuthi ngiyasebenza imali yami engako suyidlile Sandile nalokho ngithi imali yakho yonke into yakho uzoyithola yawo manje ngiyasebenza ngiwashela imoto ngizobeka kancane ngikunike imali ehola lapha emotini imali ehola lapha awuhlangani nalokho hayi bo 100 rand ngosuku imali leyo kumina imali yakho vele ungiphila imali wangiphilisa wangithengela ingubo wangenzela yonke into kodwa nje manje izoshintsha konke lokho manje konke lokho usakubongi ngizobonga iyona ndlela lo ngibonga ngayo Sandile ngiqhatha nabantu basekhaya iyona ndlela lo ngibonga ngayo Sandile ngiqhatha uzongitshela ngentombi yakho uzongitshela ngoma wakho intombi yami noma wakho ngiyayithanda intombi yami uma wami ungazungixabanisa abantu basekhaya lalela awuzange usungitshene mina ngentombi yakho ekuqaleni awuhlangani nalokho kwakufanele ungitshene phela kwakufanele ungitshene mina nawe sasifihla mina nawe
ngizokwazi Mina nawe- kufanele ungitshele ukuthi asifihle Hayi. awungitshelanga ukuthi asifihle Kanjani manje? Awungitshelanga ukuthi asifihle Buka namanje uphethe amaringi nje manje. Akho amaringi ngiwafaka mina. Akuyona lezi mpahla zakho uthi angikhumbule manje nje lezi mpahla zakho. ngithe nayi ring ngicela ukushada Hayi ngeke kwenzeke. Sandile, ngicela Ubulala abantu ungishade. wena ngeke. Ungifanga ngisho kwama. Usungibona phi ngibulala abantu mina? Ningakungezwa bayakhuluma hayi abantu. badlala ngapha bakwenza isilima Mina ngangithe bakwenza mina nawe banomona bakwenza isilima sizoyifihla lento. manje nawe ke ngokungabi nangqondo ke usuthatha leyo nto uyifake ekani Ngeke ngayifaki. Uke wangibona ngibulala ngowes4 mina. Uke wangibona ngibulala Hayi bayashona abafana. Bayashona abafana abancane. ngihlangana phi mina nalabo bafana bashonayo Ngeke ukuthiwa phela Ngingena vete lapha. wena uyabathanda vete oBenson vete. Hayi, Kodwa nje yabona-ke. mina ngizozama ukuthi ngoba nakho nje ngathanda konke wena ngikuthola. ngoba nakho ngathanda wena Hayi ngeke mina nginentombi yami mina sorry mazethi nginentombi yami mina bandla ngeke. sisimazethe Ngeke. ngiyathemba kwesi stage nje sike nifikelele kuba mhlawumbe nithenga amaringi kube mhlawumbe bese sivumelwano Kokona nje lokhu. ufike kwestage somshado la sikhulumile naye lo wavuma kumina manje useyaphika lana futhi umuntu oyisilimi mina Sandile mntaka baba uthi umama zethe wena uyakhanyela konke anivumelananga ngohlobo atsho ngalo yabona ungaziphendela Khona vete kodwa nje mina ngisakashona manje. Yabo mina ngikhathele bhuti wami yezwa lonto ngikhathele mina manje. Lo mama ungikhiphe ekhaya afone yabo mina sengiyisidela kahle manje. Kusanda kunginika 1000 nje yezwa lonto. Nginika leli 1000 wathi mangibuya ntambama ngizekena ngizomjabulisa. Yezwa lonto ngikhathele bafa ngisakwazi ukuphumula mina. Yezwa lonto uyangiphilisa uyangipha imali uyafika nemoto ngimdrivele sambe sikhiphe kamnandi kodwa manje mina ngikhathele mina bafa. Yezwa lonto ngikhathele manje. Ukuthi kanjani nizohlanganisa nale mali yakhe ngibusele yona ngimnikeze inkubo zakho aphume kumina. Ngoba manje mina angeke ngikwazi mina manje sengikhathele kwangampela mina bafa manje. Ngikhathele bafa. Alright, Mali yakho ngizoyihlanganisa nginikeze yona uphume kumina yonke into yakho uphume kumina. Khathele mina manje kwa le ring nje angazi ukuphisa uyawuphindisa lesitolo noma uyidayisa ngazi akho mshado engashada kuona mina. Alright isimo sisinjani ekhaya kuba ingathi noma wakho ingathi akuthokozile impela empeleni unokwenzekalayo Yebo baba yebo uze wafika nje uma akayithandi lento akayizwa nje kahle akayizwa yabo ezinye nje ingubo wazi wayidabula ngisho kuyidabula enza ukuthi ngithengele uyeni wazethe ingubo ezwa lona wayidabula akamfuni ngisho ukumbona akekho ufuna ukumbona ekhaya ezwa lona nasekhaya nje bayakhala bayangibona ukuthi hayi umehluko nakho umfana unciphile emzimbeni kwenzakalani ngabatshena nabo ukuthi hey phela vete qanga abafihlele ukuthi hayi khona umuntu engibona naye umdala ezwa lona ekhaya bangikhulumisi manje ntombi yami yonke into yabo nje manje yonke into ibheke phezulu manje angisazi ngenxa yakhe lo muntu yabo kwathi kufika yena nje empilweni yami okay ngajabula leso sikhathi yabo nguya ngiphi imali yonke into nje kodwa yabo manje hayi manje ngifikela ngikhathala khona ngempela manje ngeke ngisakwazi hayi ngeke ukho mshado la Sandile ubukisa ngami manje angithi wena kade ungifunza amadanolo sekuphelele phi lokhu ukuthi ungifunza amadanolo khona manje besiplanile ukuthi sizohamba siye eDubai konke lokho kusakufuna yabo manje Sandile ukuthi ubukisa ngami ngenze njani ke mina ngenze njani ngichazele ngenze njani usakhumbula nogodwa nje besikwenza nawe ngikubeka esifubeni sami usakhumbula lokho Sandile engathi niyasivumelana uba ningaya phesha kwezilwandle mhlawumbe nemoto le mhlawumbe imoto mhlawumbe isengakuwena imoto ngoba ngathi ikhona imoto hayi yebo ikhona imoto kwayiyona nje ngizomnika ukhiba ke kwale ndlela yaseDubai akahamba thola umuntu mfana zohamba naye ngoba mina ngeke ngikwazi mina ngixabene nabantu basekhaya futhi njengoba ngikutshela kwayibona mina kube inkinga nje ukuthi ngize la ayizwa lona bazothini nje abantu ngiyaziwa mina la endaweni bazothina abantu nginentombi yami naye siyathandana kakhulu futhi nayo lento yenza lo mama okay vete okwesifuba ngilalile esifubeni ngamnuguzana amadanono imoto yakhe uzoyithola futhi athole omunye umuntu yala weSandile uyabona ukuthi uyangiphoxa hayi uyazizwa ukuthi uthini hayi uyazizwa ukuthi uthini
Awuzokhathala-ke, awuzokhathala. Wena nje awuzokhathala, into yokugcina-ke leyo uzoyenza. Into yokugcina leyo uzoyenza, ukukhathala. Kwayizona nje lezi ngubo engigqokile ngabe ngiyayikhumula nje. Ukusala nqunu ngabe ngiyayikhumula lezi ngubo zakho. Ngifuna ukuthi imoto yakho lapho ithathe imoto yakho. Ngifuna ukuthi ungishade, Awukho umshado. Ngithi Sandile ngishade. Nemali yakho ngizolo ngiyazi Ngithi Sandile ngishade. Imali kodwa ngizozama ukuthi ngiyibeke kancane kancane. Noma manje usubukisa ngapi manje? Angibukisi ngawo. Ngizokutshela nje wena lo usuwenze nje umuntu uyashintsha. Nemoto yakho uzoyithola. Hayibo, umuntu uyashintsha. Wena lo usukhuluma kanje. Thola umuntu ufana hambe naye. Wena lo usukhuluma kanje. Buyisela ithikithi lakho. Buyisela imoto yakho, ukunikeza izingubo zakho. Yini Sandile yahlanye? Hayi cha. Uyagula? Hayi shuthi ngiyagula hlampa ngazi. Kodwa nje ngeke. Sisibazathi. Umuntu njani? Sisibazathi ngiyabona uhlobo mina ndiphakathi nendawo mhlawumbe. Ndizoba phakathi nendawo be neutral. Mhlawumbe uthi engathi umndeni sokudivide kaphakathi ndaba mhlawumbe uzwa njani lokho. Isixabene ekhaya. Angisaba manje sekuyimini umuntu yakhe. Kade izolo lokade kukuhle sihamba zonke indawo eziphambili sifuzana amadanono manje sekuyimini umuntu omubi. Hayi ngeke umqabanisa abantu base. Ngenze njani ke mina mase kunje? Imali engithe ngale ring. Hayi ngeke kwayona iring angazi ngeze ngenza njani uyipho umuntu umfana uthola umuntu umfana umshayelisa imoto. Baningi abafana abathanda ukushayela la ngaphandle. Mnika imoto yakho kwelona lezi ngubo ikhumula uyinikena lo mfana into ethi wena ngisafunela utho umuntu ezongihlanganisa nawe kahle kahle. Angisafuneli lutho ngibonile nje uma unefoni uma uya WhatsApp uthi ungena ngisibaya WhatsApp naye uya WhatsApp naye wena lo usho kanje ngoma wakho angithi wena kade ungayingena indaba kama wakho hayi ngeke usushintshele manje serious manje ngeke hayibo emhlabeni kanti kunjani ungabomethemba umuntu Sandile mfethu ngicela ulandise umkeli emakhaya ukuthi kwenzakaleni kanye because umamzethi uyakhala kulapha side uthi wenza nje ngezivumelwano and even nakwezi-studies zakho njengoba ubufunda wakunceda waqhubeleka manje somnandi wenza ngohlobo wenzakala ngeke ngampela ngeke hayi bengingakwenzi Silima kodwa nje ngeke ngampela sekukuningi okwenzakalile sekukuningi ngampela yazi uma sekwenzani lo mama lo seke wathi asambe sesontweni izolona okay ngikube nakho unqina sesontweni hayi okay siye esontweni ngishiye esontweni ngibuye ngizohlalela nabangani bami kuthi intambama sekumele ngilale hayi ngifikelwe elinye iphupho nje yazona bafu leli phupho lithi milifika ngiphupha nje umuntu omude nje useceleni kwami umhlophe akabonakali kahle uthi angiphalaze esho ukuthi ngiphalaze khona ngelo phupho ngiphalaze engenza ngiphalaze ezinye izinto amabhodlela idaputapa ngazi yabo kuthi ekseni mangivuka bangifonela athi ufuna sihlangane hayi sihlangane ngampela ngizi yabo ukumbona kwami nje hayi ngavele nganyanya bafu enganyanya nje yabo kumanje nginyanyile nje mengimbona nje angazi ngathi ngenzakalani usenginyanyisa ngazi nje kwenzakalani pha nasekhaya banokusola ukuthi mhlawumbe lo mama wakho lo kudlisile ending besho njalo futhi hayi ngasibaqinisile yona bafu because manje beke wathi nje Sandile ngingaze ngikudlise ngoba unani wena hayi ngeke uneyiteze ezingaki ngize ngikudlise anginayitezi unamabhilidi kwa manje ngizokudlisela ngeke ngazi ngizokudlisela kodwa nje wena yonke into oyishoyo ngizokudlisela mina ngigcume ngihlale ngigcume Sandile dance wena leso Sandile ozala sengiyagcuma Sandile ozala sengiyagcuma hayibo umuntu uyashintsha usushintshile wena losokhuluma kanjani ngeke mina ngiyasola ngampela ukuthi wena ngathi ungidlisile uyazi ukuthi imali esayidla naye emagethi yayinkulu kangakanani hayi ngeke wayona lo mali vele ngiphilisile ngiyabonga kodwa hayi ngeke yabo manje hayi ngani uma ngisenginenye inhliziyo kwenzakaleni ke manje ngale ring hayi lo ring angazi thola umuntu umfana umupha yona iring yakho yabo nje mina hayi ngeke sekhaya bayakhala bafu angisafuna kho umshado ozokwenzeka nasekhaya bayakhala bafu bayakhala kumele wafona nje uma zethi yimi lo sengiyagcuma mazethi this mazethi that mazethi this ngenze lokho yonke into nje yena mina ngisasitholi nje isikhathi sami sokwenza into zami ngezwe lona nasekhaya bayasho ukuthi angeke kumele uhambe uyobona umuntu wesizulu lo mama ngathi udlale ngawo nami nakho lokho ukuthi hayi ngempela angidlalanga ngawe mina besidla imali nawe angiphiki imali ngiphilisile ngempela mazethi ingubo imoto kodwa ngiyakubonga lokho kodwa nje manje esinye isikhathi shintshile isikhathi manje angisafuna imishado ingubo zakho yonke into yakho ngizokubuyisela kwayile ndlela yaseDubai thola umuntu umfana ozohamba naye mina ngeke ngikwazi mina usungihlaze kakhulu ebantwini ngeke alright Sisima siyathi
uSandile uyazikhulumela apha ngombukeli uyeva emakhaya ukuthi kwenzakalani. Uthi ingathi ube nesandla mama zethu ukuthi mhlawumbe uwazelekelela. Hayi ungidlisa. Wazelekelela kuba mhlawumbe acontroleke uSandile awuthi ukhuluma abanzi kanjalo. Ulanza umbukeli. Unani zomdiselana. Yini engifuna kuyena? Akanalutho, ayikho into engamdlisela yona. Uyasangana nje uma wakhe, uyahlanya. Njengoba naye sehlanya nje manje. Angithi naye usengenele lo mqondo wama wakhe nentombi yakhe sebeyahlanya bonke. Yamuzwa ukuthi uthini? Asafuna isishadi. Zolo lo kade siphansi phezulu. Hey, umuntu uyashintsha. Sandile mntaba mangithi ukubuyisela emumva ngitholane usafunda wena ngoba mhlawumbe izithathe zakho somaphinde izithathe zakho njengoba kungathi khona bafu ezifundweni khona sekusemaphethelweni yabo khona vele ungisizile wakwazi ukukhokhela i-school fees nani imali transport kodwa kwamanje nje vele sengisemaphethelweni ezifundo zami ngikwazi ukuthi mangiqeda ukufunda ngithola umsebenzi ngikhokhele yonke imali yakhe because bese ngijoyine ngisho gym nje wena bafu kuyakhokhwa kule gym ibengisiza nakhona i-contract siyaphela nakhona bayakhala yabo khala wonke umuntu nje khala wonke umuntu usayi lo mama wakho lo ntombi yami bafu ngayibona intombi yami yinhle ngabe intombi yami lo mama ungisizile ungenzele izinto kodwa nje manje ayingeke phela nasekhaya ba right hayi ukuthi onedlu uthisha yabo kuyaphilwa nje mangithi ngizama ukumphumuza uyena everyday bantu uyangipha imali uyangenzela yonke into engikhala ngayo kakhulu kodwa mina bafu bathina abantu yabo because almost umazesi uyawathapha ukuze abantu bangale bethi ngithi mina nawe Sandile sihlukane. Hayi sho singampela kona okuright ke lokho nakho nje ngizokusho mina hayi kona okuright ke sho singampela into yethu ayiphele namhlanje. Hayi ngisho sikuyaphela ngampela ayiphele nje into yethu phakathi kwami nawe uhambe nentombini yakho uhambe kumzali wakho kuze ungabi nenkinga. Nayi umuntu yakho lapho hayi ngampela nale ngubo nje ngizohamba ngekhaya ngiyoshintsha nginikeze yonke into yakho ngizokulethela imoto yakho yonke into yakho uphume kumina uphume nje kumina. Sandile mntaba sichazela nje amadoda man to man awuqondi ukuthi mhlawumbe nje ngoba uyawafunda ekulakalela umama zethu ekulekelela phana pha akuthengele imoto mntaba ungaba ucama ukuthi mhlawumbe akumlimazi mhlawumbe nje umuntu wesifazane lokho. Hayi bafo khona kuyamlimaza ngampela bafo kodwa nje mina nami sengibhekelela iside lami bafo mina ngisamncane yabo impilo isayinde impilo ngingaphika nalo mama lo ngishuthi nje ngeke ngiphelele ndawo yabo because mina abantu bayakhuluma bafo la eminyango mina ngubhenteni ngezwe ngiposta khona nesithombe lesisanda kubonwa intombi yami ngilele esifubeni angisazi leso sithombe mina bayakhuluma abantu wena uzomncane nolo gogo bakho inkinga leyo bafo ngathi nje abantu enibona imkhathaza kakhulu uthatha wena ngongathi mhlawumbe umenze istebhisi sempumelelo yakho uthi bekuncede ngakuba homeworks yonke into nje bafo khona uqinisile bafo ungisizile into eningi ungisizile ngampela and ngiyakubonga lokho and ngime ukuthi kanjani kuyahlangana ngizokwazi ukuthi ngibuyisele yonke into yakhe ngiqhubeke nami ngempilo naye umuntu wami mina ngisandana naye ngiphindele kuyena kodwa kwayena nje angiboni ukuthi sazobalula nje kanjalo bafo ngiboni ngampela lo mama bafo ngikhathela ngisalala ngisho ebusuku mina tshela mina mntaba ngaba mhlawumbe ayikho mhlawumbe into eyibhalise ngawe mhlawumbe eyibhalise ngawe kwezinto ebekuthengela zona mhlawumbe imoto ngifuna ukuba isegameni likabani imoto bafo yabo nje lo mama lo imoto yakho imoto bibhaliswe egameni lakhe kodwa izolo sesilele ebusuku kwathi imoto ucabanga ukuyibhalisa ngabe imoto yabo sho nami phela ngingathi uveda nginamoto ngijabule ukuthi ngizoba nemoto ayizolonto akundazi lo mama usho ukuthi unemqasho vete lo mama uright nje ungoma uright empilweni yabo athi unemqasho uzohleplela kuya emqasho mina imqasho izokhokha kumina bafo yabona nje bafo kuningi bafo kodwa nje ngiyazi ukuthi lesinoma seshilo sizoba nzima ngampela nje sizoba nzima ngampela because ube ngisize into eziningi edinga imali yabo ngisizile into eziningi bafo kodwa nje nangasekhaya bafo kuyakhalwa bafo ekhaya nje noma ngisizile nje bafo ukuthi nje athi kesontweni yabo because manje bengibone nami ukuthi lo muntu ngani usiyangilawula noma usengiphethe yabo nje kuningi bafo kuningi bafo yabo nje mina ngiyakhala kakhulu futhi yabo nje oledi nje uma uyakhala
akakhala ngempela umakho manje nasekhaya ukhala njalo ukuthi mfana wami akekho right, lala nabantu abadala u10 manje yabo, and nentombi yami iyakhala futhi nayo bafu iyakhala ngempela bafu yabo. Bayakhuluma abantu manje ngihambe ngeklinikhi ngiyotesta mina because manje lo mama nje ngowesi4 mina bafu u10 manje angikwazi konke lokho mina yabo, kuthiwa ngowesi4 mina. Umama lo ukufika ngazi naye wabenzela abanye abafana bakuthengele ingubo, abanikeza inqasho, ababhalise ngabo ama-insurance, angazi ama-insurance ani bafa abafethu yabo. Nje nami nje ngithe ngizwa lokho nje ayi ngaphaphama bafu, ngabona ukuthi ayisho nami ngowesi4 ngiyalandela ngiyahamba phela yabo, ngabona ukuthi ayingeke. Mhlambe umndeni mhlambe uyosho mhlambe umndeni mhlambe osho mhlambe beside lakho ozibhekelela ngalo mhlambe uthi uhlangana umndeni ubumbane as before ukuthi ungakabe naye umama zethi khona. Ya bafu ya bekumele bafu, bekumele ngempela cause kuningi bafu, kuningi kwenzekile bafu, kuningi bafu. Ungisizile kakhulu kodwa nje kambe ngesikhathi yayibuka lento ukuthi izongilimaza ayizongilimaza kakhulu futhi. Alright, mhlambe awuzofuna mhlambe mawubuyisela izinto zamazethi mhlambe Timothy osafuna kwa next kwangaye ngaba mhlambe ngeke sikuphelezele mhlambe ubuyisa into zakhe because funa nga clean job mhlambe escort yabona ithimba lonke yabona. Hayi khona imasuku kanjalo kuyinkinga ngoba wayekona bafu ukuthi ngizelani, ngiyabona nje ukuthi yabo nje siyabo manje sekuzoba inkinga manje, sizoba inkinga manje bafu, uzoba inkinga ngempela manje. Alright, ngingena kwethu siyabonga kakhulu mhlawumbe uDesk uhlanganisa umndeni uhlangane ngalo yabona. Sifisela okuhle empilweni yakho khona konke njengoba uvumile ubuyisele konke okwakhe yena enza ngibuyisela yonke into akwazi ukuhila yonke into ngubone imali noma ngingenayo imali kahle yabo cause mina angenzi umsebenzi otheni, ngiwashela imoto yabo, ngizama ukuthi ngibeke isenti phezu kwesenti, nginikeze imali yakhe, ngikhumule ingubo zakhe, ngihambisele imoto kwakhe, yonke into nje because bese ngivulele nekhadi lasebhenki. So ilona nje ngibuyisela kuyena qale kabusha. Hayi babukeli, niyazwela usayida umfethu uyazikhulumela ngono wakhe ukubuyisa konke ezika cancer babukeli nizwele sele sinjalo.